Hayi, kunjalo kunjalo madoda. Dokotela umshayi wezitha. Dokotela umshayi wezitha zikhali kwindawo yaseTolofiyeni, Eastern Cape, eQonce. Abanye bathi King Williams Town. Ndilapho fundi, ndimile entabeni. Ngiphakathi emzini wami madoda, ngiphakathi ke apho kugoqwa khona izinto, apho kuguqula impilo ngenkani. Ngempela ngempela iyaguquka madoda. Ya, ngempela ngempela thina siyayinyanzela into yenzeke ngenkani. Ya, ngiphakathi ke emzini wami eMphelandaba, kuseMphelandaba ke. Ya, kuseMphelandaba impande yakwaZulu itshaliwe la. Ngempela ngempela woza uzozibonela. Itshaliwe ikhona. Ngawubona nje nawe ngafika ngena nkukhu la, akusekho inkukhu nje la ekhaya. Abanye bayandipha, abanye bayandipha. Inkukhu umuntu avele nje athi hayi tata hayi siyabona ukuthi hey kumane kufika abantu bephuma bengena apha. Hey hey hayi nathi siyabona ukuthi hey ungumuntu wabantu, umuntu afika ngiphi inkukhu. Azikhona inkukhu, ngifuyile kodwa bengafuyenga. Okay, kodwa kangikho lapho. Apho bengikhona ngilanga ukuthini? Ingenile indoda yamadoda. Mayingenile indoda yamadoda kuyacaca. Inyanga yangempela, inyanga encane, inyanga encane xa beyibiza bathi inyanga engumfana, umfana omncane. Ehe, abanye bayabuza ukuthi le mfana wamandla ungakwathatha nje. Abantu bayazibuza ukuthi amandla nje angaka mfana wami umncane kanje wathatha. Ngoba kwenyangeni kunemfihlo. Ya, okay. Okay, silawo masikhona emagcekeni madoda. Ah, apho siphoqa isimo, siguqula isimo somuntu kodwa sihlalele phansi sixazulule, sixoxe kuqala. Isimo somuntu noma impilo yomuntu iyaxoxisa. Ehhe, labo bantu khona gogo nogobile ewusalukazi wempondo vumavumane ndoda wavuma esizweni sandla sombethe izulu nomhlaba. Hawu, kuzobe kuze uhlaba ngeke ahlabe ehlaba kophondo phansi buye nodaka. Nalu uphondo. He wena. Nalu uphondo. La senibona amadoda konakele. Asibona nje umbalo obomvu. Kufanele nje niqonde ukuthi hayi akusadlalwa ke la. Konakele nje ngempela ngempela konakele la. Konakele. Umbalo obomvu means danger. Kutsho ukuthini ke lokho? Kutsho ukuthi la angisafuni izingane. Under 18 awusondeli. Under 18 awusondeli la. Yebo ungaza ke la mhlawumbe, mhlawumbe ungasondela la. Angazi kodwa loo nto siyayixoxa sivisisane. Okwami kodwa angifuni ukukhuluma okukhulu noma andifuni ukuthetha kakhulu ngide ndeqe. Batsho ngesiZulu ukhuluma wade weqe meaning uthetha kakhulu deske ungavakali. Kodwa kwami bese kuthenini benikhulumile ngophondo lathi uphondo lukhona ekhaya, ngakhuluma ngesigubhu ngathi isigubhu sikhona ekhaya. Bengifuna ukubonisa ukuthi vele vele beningaxoki, sikhona nayi isigubhu nawu uphondo khona. Okay dokotela, yini luyiphethe incane nje igaxelekileyo esifubeni sakho? Siyakubona uma uyiphakamisa uyibeka phansi uphinde uyiphakamisa uyibeka la, kuyahlolwa. Phethe imimoya. Wena siphethe imimoya, siphethe imimoya yomine ngombozone zomhlaba la. La siyakhuluma ngendlela yakhona, siphahle ngendlela yakhona, bese uthethe izinto zakhona ngendlela yakhona, bese ngiyakuxelela ukuthi yini inkinga yakho. Ufike ngani, ubekwa yini ekhaya. Kunjalo kunjalo madoda. Okay. Angifuni ubamde ke bantu bakithi, ngifuna ubamde sizwe sama-Afrika. Ngugqirha wabantu lona, gqirha lesintu fondini, gqirha lomphakathi. Umuntu wabantu lona. Ya, sondela ebantwini, abantu mabaqonde, abantu mabaqaphele, abantu izinto mabazazi. Umuntu azi, azi sazi ukuthi na umthakathi wendaba. Thakathi wendaba. Hey, ufikile. Ngempela ngempela ufikile. Lento ngayithatha ngayamkela, iyaphila. Anginandaba nokuthi uthini ubani, ngiyaxolisa ukukhuluma kakubi ke ngikhulumileyo kakubi. Ngiyaxolisa ukuthi ukhona onongiphathile ebusweni, ngiyaxolisa nokuthi ndimnyathele ndimnyatheleyo. Ayonhloso yami kodwa inhloso yami ukuthetha ukuthi mina ngizwani nabathakathi madoda. Lapho ngimile ngqi. Angizwani ngabathakathi futhi angihambisani nabathakathi. Okay, anikhe mude ke abantu ababukeli nabamameli kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo kusizwe sonke jikelele kuma-Afrika apho kona bengifuna uveza nje ukuthi izinto zikhona ekhaya ziyafumaneka uma uzifuna ziyatholakala. Nayi inamba yami o-67 94 69 570. Andiphinde futhi o-67 94 69 570. Dokotela Mshayi wabashaya shaya umshayayo madoda, ushubile kusemhlabeni la, umhlaba uyahlaba, umhlaba uyahlupha. Wawungakwazi ubethe wena, uzobethelwa ngubani? Intaka engakwazi ubhalwa madoda idlozi zagwena njalo empilweni. Okay, anikho lapho ke, angihluphi, angibhabhayise, ngiyabulela inkosi.